Kodwa kuze kube njena uyena. Uyavuma. Angisiyavuma bhuti ukuthi wena. Wavume onke amacala. Nawe wenza iphutha ngokuthi ungahlali naye phansi uma ubona ngathi usenza izinto engayitholi kahle. Manje wayethi wena uzothatha yakhe indlela mina ngithathe yami indlela. Ungaboni ukuthi sikwazi ukulungisa izinto. Anifuni siqhubeke senze izinto ezirong sobabili. Ufuna silungise izinto. Anisafuni nezinto zilunge. Ngicela uhambe yakho indlela nami ndihambe yami indlela. Akwazi. Kusho ukuthi angikuvuli. Kanjani manje? Mina ngizokuvula uma ukuthi wena uzobuyelana nami. Welcome to another beautiful episode of Isongeso with myself Umlangeni Magasela. Kulolu hlelo kangihambi ngedwa ngihamba noSitufuza udla ngamandla ezulu mesisindlela and uyazi ke kulolu hlelo ukuthi sifuna ukuzwa zonke ama parts ama sides basically abantu ukuthi ngempela ngoba nakho uqambela abantu amanga so sifuna ukuthola ukuthi egcineni ubani osuke engalungisekanga kahle enhlizweni yakhe nasemqondweni wakhe. Okwamanje ngicithe lethuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami uzobe senibingelela nani babukeli angitshele ukuthi usibhaleleleni as Black Life TV ufuna sinsize ngani. Sawubona brothers unjani? Ngiyaphila njani sis? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyangichazela ukuthi usibhalele ufuna sikusize ngani as Black Life TV. Ngiyabingelela umbukeli osemakhaya. Nginibhalele ngomuntu ekade ngihleka naye. Sure. Ngibhalele kwaBlack Life ngifuna ukukusiza ngazi ukuthi ningakwazi ukuninceda ngifumane impendulo. Umuntu wami akasayena usephenduka isilwana ngazi usephendukeni. Manje angazi ukuthi ningakwazi na ukuninceda. Okay but umuntu wakho nithandane nini naye? Siqale ukuthandana sidibene ngo2022. 2022. Yebo mama. Okay and then nasenajola kwabamnandi. Sajola kwabamnandi. Sure. Kodwa manje sengizukubanda ukugodola akusafudumalanga nje endlini menginaye senokwenza izinto nje engasayiboni kahle ngisho ifoni yakhe manje akasakwazi ukuyibeka obala. Unoshintsho nje sekushintshile akusafani naqala ndidibene naye ne akusafani sekhona into ejikileyo nje kuya andazi bani kathini kodwa ngiqanibhalele kwaBlack Life mhlawumbe ngafumana kangcono ngaye. So engifuna ukwazi ke menidibana ngo2021 usho njalo 2022 nihlala ndawonye noma nihlala ngokuhlukane navakashelana? Uqale wahlala yedwa. Sure, okay. I think uremove ngo2023. Eseyohlala kwenye indawo. Waseyohlala nami. Eseyohlala nawe. Ebeseyohlala nami ngo2023. Saphinde sangadongizwisa sengaboni ngeliso elilodwa then waphinde wahamba. Waphinde lohlala endaweni yakhe. Waphinde endaweni yakhe, yebo. So mhlambe emndenini kumkanjani structure? Are you staying with your family noma uhlala wedwa nawe endaweni yakho? Ngoba bengikhade ndiphangela eThekwini ne ngoku bendiye ndihlala emqashweni bese sihlangana emqashweni kodwa ngama holidays amakhulu mhlawumbe xa kuvaliwe emsebenzini ngoDisemba bengikwazi ke ndiye naye. Okay. Kodwa xa ndibuye naye bekuba khona iconflict phakathi kwakhe nefamily yami. Oh, okay. Bengamvisisani kahle. Babamvisisi. Abamvisisi kahle. So naye ibe umuntu onoconsi ke vele naye kanti nabazali bami yilabo bantu abanjalo. So vele alithanda iconsi lakhe. Ngimthande njalo. Oh, I love that. Ngimthande njalo. Because umunye umuntu umdisplayer umuntu oneconsi lakhe ngathi mase udefend umndeni ukuthi ebangamamkeli. So kuhlukumezile wena ukuthi umndeni wakho ungamamkeli ngendlela eright. Kungihlukumezile at the same time phela bengeke ngimshintshe futhi bengeke ngikwazi ukuconvince abazali bami nendlela abambona ngayo. Yeah. Bengeke ngikwazi ukuyenza lonto kodwa ngabona ukuthi ngizoqhubeka. Yiza into yethu ibingenazo iblessings zabazali. Yeah. So methini mhlawumbe inhloso zakho ngaye ama plans, future plans mufisa ukuthi abo unkosikazi mhlawumbe noma nje mu right girlfriend nomfisa kuzalela ingane ithini into ngaye? Hayi sisi wami ngingasho ndithi benzabhekela ukukhulu kuye. Okay. Ine point yokuba ndingakwazi ba ndizibandakanye naye in future but ngokuya kwami ixesha ndiye ndabona ngathi khona izinto ebendingazazi ngaye endizaze in a period. Yeah. Ndabe nami ke nowami umqondo ndiwujikisa ngathi engathi ndizawulahleka kodwa
Ndicinga uba xa inofika apha aphendule njengoba ndicinga uba ndingandincedisa. Mhlawumbi ikhona enye into endingayizuza ngaye. Kodwa uke wahlala-ke naye phansi wamchazela uthi hey babe, yazi ever since sithandana ngibona usungishintshela kanje. Uke wahlala naye qala. Ndiye ndamzama ukumhlalisa phansi. Ndiye ndazama nokuthetha nosisi wakhe. But ungumuntu oshintshileyo nje kwayena. Uma uhlala naye phansi uthini kakade ayikho into ayichazayo mhlawumbe ukuthi this is how I feel. But ikhona into e-off ngaye. Uyayibalekela futhi lento i-off ngaye ngoba uye ayizulisele angi-ignore mhlawumbe sivele sigcine sesilwe endlini akusekho nje mnandi mhlawumbe mengifuna sikhulume sihlale phansi sobabili akusekho nje mnandi. Akusekho mnandi. So ufisa njengoba usisho ukuthi ufina sikusiza ukuthi abe khona ayikhulumele mhlawumbe uzwe ngayo ukuthi ngampela zikhiphani. Yonke lento ayenzayo mhlawumbe ngimenzeni ngimone ngani yabo. Usamthanda kodwa usafuna ukuthi abe unkosikazi. Ngisamthanda futhi kodwa usambukeli ukuthi abe unkosikazi. Ngeke ngize ngigcwalise umlomo lelo gama lelo. Kodwa likhona phela. Kodwa likhona liyagunquza enhlizweni yami. Ngisho ukuthi liyaphenda kodwa angazi ukuthi uzothini yena. Ngiyakuzwa bro, yazi ngibuzelani ukuthi noma ngabe sayilungisa lenkulumo, yabo? Iyahlangana uthola ukuthi yini mhlawumbe sizama ukuyilungisa yonke into ibe right, still awusanawo ama intentions. And leyo nto ukuthi ungasanakho ukuthi ufuna ukumenza unkosikazi in the future. It has nothing to do with uxabanakeni, it has to do with personality yakhe and the person asewuyena. Usuthole enye into ngaye kahle obona ukuthi ngiyosakwazi ukuspenda impilo yakho naye. Am I correct? Injalo siswami. So noma singayilungisa lento kodwa still akasasena unkosikazi ukulungisela ukuthi uyamthanda. Ngiyamthanda. Kodwa usafuna ukumenza unkosikazi. Angisafuni ukumenza unkosikazi up until arishe ama-point la angamenzi ba abe unkosikazi wami. Mhlawumbe yini nje ungangibalela noma uthu nje ngesisimosha isikhathi okudingayo kumuntu wesifazane ozoba unkosikazi wakho. Angihloniphi into yokuqala leyo. Okay. Abe nesikhathi sami. Ngicabanga ukuthi emva kwalokho akanaso isikhathi sakho futhi akanayo inhlonipho. Akangihloniphi yebo ngasho nje kanjalo. Fair. Fair. I believe wonke umuntu uyadinga ukuhlonishwa. So I think it's fair ukuthi ungabusaba obe nokunqikaza when it comes to plan i-future with her. Ndibe proud ngomuntu engihlekanayo. 100%. Yes. And I love that. Yazi njani? Ngoba ngisebenza noStufuza udla ngamandla ezulu mesisindlela. Uyena ke sozama ukuthi simthole unkosikazi, u-girlfriend. Rather bese ahlale naye sizoza. Mase emva kwalokho mina nawe sobe sihlangana sonke. Uzobe ukhona ke nawe usizwe ke mina ngizobe ngizomela wena la. Ungangilahli ke ungangitshela amaqiniso izinto ezenzakalayo. Ngifike lapha yana mina sengiyibhoza ngithi nje ngifuna ukuzombona lo girl ongamphathi kahle ugayo right kanje. Avela afika akhipha igaqa. Si-right asikho isigaxo sophuma. Ngiyakuthembisa sisiwami. Danko. Njobizela ke mbukelo weBlack Life TV ubhuti echaza udaba lakho ukuthi hayi kunogela abambisene naye kade bathandana naye from 2022. However ugela useshintshile kodwa uzamile ukuhlala naye phansi wabona ukuthi amnikeze indlela ilokhuzane into eyaphambili ukuthi kwenzakalani ngobudlelwane. Waze wahamba ukukhuluma ngisho nanosisi wakhe still wangathola ukuthi zikhipha aboma wathi. Uyamthanda lo sisi but irespect ayikho ke kuleyo sisi ke yabo manje lento simenza ukuthi angakwazi ukuplana aze afike kwi-future with her. However but she still guy he still loves ugel. So angase ilungisa kanjani ke lena. Irespect ayikho lapha yana isikhathi asikho. But mase sihlangene nogel ngoba mina ngiyathanda ukuthi ama-side story abe khona wonke ukuze sibone ukuthi siyayilungisa lento ngoba i-story mesisodwa wonke umuntu uzokhuluma into ethanda yena abone ukuthi right for yena ezobenefita yena futhi. Mina ngemakasela ngithatha intambo ngiyiphose le kuStufuza sibone ukuthi yena ubuya nani la khona. Asambe nsobulanda. Ngiyalibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iso ngeso an eye for an eye. Afethu mina ngiyazi ukuthi le show le ithunuka abaningi. Kubuhlungu ukoniwa ungazi nawe ukuthi uqalwa ngapi nje. Kodwa abanye abantu baba nokuthi ay mina shemeyo wangisusa ay ngizokubuyela na kanjani. So singabantu asifani khona abaxolayo badlulise kuqhubeke kuphilwe kahle. Khona bathi mina ngifuna umzwisa lo shukela ngizuse wona. So ingakho ke le show ikhona and ngisazokuchaza lokho because ngiyazi noma ngabe kuthiwa bakhona abalandeli abahlezi bekhona baka Black Life TV but khona nabanye abasha
abelokhu befika usuku nosuku iBlack Life TV iyakhula, ama-subscribers ayakhula. So angiboni kufanele ngigcine engazuthi manje niyalingana ekubeni khona abadala khona nabasha. So ingakho ngichaza and ngisazochaza futhi iyovalwa nje isho ngilokho ngichazile nje. So ke sibuya kuMlangeni Magasela uke ekhulumisana nobhuti uNgubelanga uKhaya. So huye umuntu obhalile kuhlelo ngisimangise ukuthi khona into angayitholi kahle ngophesini wakhe. So ke uzosichazela kabanzi ukuthi yini inkinga nanokuthi usuyamazi noma uyasukelwa. Asazi sizothola khama ngesikhathi. Asike sibeke nje indlebe silalelisise kahle. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama. Ukhuluma noNonjabulo wakamtshali. Okay, ubuya kuphi? Ngibuya eGreytown. Greytown. Uyamazi uKhaya uNgubelanga? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Umuntu wami, uboyfriend wami. Oh, okay. Mhlambe indlela ebeniphethene ngayo i-relationship isaqala isafana namanje? Cha sisayisafani. Yini? Kunenkinga nje phakathi kothando lethu naye. Akusahambi kahle. Akulungiseki. Akulungiseki. Mhlambe uke wahlala nje naye before uze kwa Isongeso, uke wahlala naye phansi wachaza wayiveza ukuthi mina ngifila kanje manje and ngicela ushintshe indlela osuwenza ngayo izinto because lezi zinto zintsha kade ungazenzi sisanda kuqala ukubonana. Ngike ngahlala naye kodwa ngabona ukuthi kuyafana. Okay. Akashintshi. So wenzeni ke because ufike gijima sithumelela ama-email ayinqoba kabi. Elokho ephindile sabona ukuthi engeke. Asivele simdobe because shuthi inkulu into and uyafisa ukwazi ukuthi yini edala ukuthi aphatheke kanje manje nanoma bekuthiwa nawe uyona ngokwakhe but khona lento lemqhubile ukuthi hayi ongcono sivele sikulande uchaze nje ukuthi ithini into nanokuthi kungaxazululeka kanjani wenzani noma wenzeni. No ngigcine sengimlandelela nje indlela zakhe ngagcina ngithola ukuthi ebethenga omahosha ebhuka amahotela but ngamfihlela ukuthi mina sengiyazi. Ukuthola kanjani zisuka nje? Ngizamile ukumlandelela. Ngamlandelela kodwa nje bengimfihlele ukuthi sengiyakwazi lokho. So lokho uzuthola nje nanokuthi uyathenga kodadewethu abasebenza lo msebenzi noma mhlambe ube nezintombi uthole bekwenzakalani enhlizweni yakho ngaleso sikhathi njengoba uthi ubumfihlela because ngiyacabanga uma uthola into ebhlungu usina kanjani inhliziyo ivele ishe phuma intuthu ngomlilo ubengaboni lutho nje ukuthi khona bengidinwa sisi kakhulu ngagcina nami sengingasamtreat kahle bengidinwa ngingasamtreat kahle ngoba bengidiniwe ngifuna ukwazi ukuthi why enza lento. Ungangitsheli njalo ukuthi umjolelile. Hayi angimjolelanga. Wenzeni kanti? Ngigcine nami sengimkhiya laphana ekhaya kubaba ezansi sengifuna ukuthi ke manje livuke kumina kuphela because ngibonile ukuthi ngeke ngigcine sengimkhiya ubaba ukuthi nje livuke kumina kuphela. Okay. Mhlambe ukhiya wona uthathephi? Okay. Yes. Hayi ngiye ngahamba nje ngathola usizo. Okay. Yebo. Banginikeza usizo basho ukuthi hayi mama selizovuka kuwena kuphela ngeke lisavuka kwenye indawo. Oh okay. So wenza ngendlela abakuyalele ngakhona. Ngenza ngendlela abangiyalele ngakhona. Mobhekele yini enza ukuthi athi asikucela usondela. Ngabe usebonile yini ushuthi akusebenzi kwenye indawo? Ngiyasola ngoba usebonile ukuthi khona osekwenzekile. Ngoba ebeba nakho ukuthi nje ebuza ukuthi mama kwenzakalani endlini ngiphendule ngithi hayi lutho baba. Yo lalela off camera ngiyafuna ungisize ngiyafuna ukwazi lokhiye lo. Abantu kunabalandeli bethu la abasuke okay izinto enje asiphasisi because akuzona izinto ezinhle kodwa phela umuntu mayethi yena uhlale phansi nenhliziyo yakhe baba ne-meeting naye self usekunqumile ukuthi ufuna ukuyenza lento because uhlukumezekile sike simnikeze kodwa hayi abantwana abancane o18 years o20 hayi ningabaniki asibaniki sinika abantu abathe
ukuthi bathi xaxa. I hope njalo niyezwe lapho emakhaya. Umntwana omncane nje ngeke sikulokothe. Noma ngabe kuthiwa uthunywe uma ekhaya uthi woza uzothenga e-pharmacy ngeke kwenzeke. Asingeke sikunikeze. Sinikeza abantu abathe khula uma ufuna uzothenga umama ekhaya woza uzozithengela. Because abantwana abancane cha ngeke kwenzeke. So mayibuza-ke ukuthi kanti kwenzakalani? Ubuke umgumbe ufuna ukubona ukuthi uthi kwenzakalani lo mbuzo lo uphuma kuphi. Bengike ngizama ukumgumba kodwa ngibona ukuthi uyalwa uyangilwisa. Okay. Ngoba akafuni ukuphumela ubala. Yebo. So meke wathola ukuthi yes vele ukwenzile lokho. Uzobe selapheka kanjani mekuthi uyimisela ngokumlapha noma awuthandi vele ukuthi alapheke? Okwamanje angithandi lapheke bengithanda ukuthi ekhuluma iqiniso engazisi ukuthi kwenzakalani. Asivele samse kubona-ke sokhulumisana okungenzeka ukuthi angazi mhlawumbe i-relationship yenu izoqhubeka ngokuthembana futhi noma uzozibhekela usizo angazi kuzokwenzakalani but samse babona. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sesiphinde sabuya-ke imbukelo ye-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi Iso Ngeso with myself Mlangeni Makasela along with uStufuza udla ngamandla ezulu uMesisindlela. Hello boo. Kunjani? Good. Ngiyaphila chongisha. Ngithanda into yakho. Utholeni-ke mawukhuluma nje? Indaba zabantu bafethu so sensitive. Ezinye izinto sometimes uyazama ukuthi ukhululeke khona uzoyi-understanda uzokwazi ukuqhamuka nesambululo esiphusile because sometimes uma uzoba too emotional nawe ugcina ungasakwazi ukucabanga yabo i-thinking yakho ivele ibe nama-emotions involved of which wrong. I think it's fair ukuthi as much as we can sizama ukuthi silalele indaba kodwa singayifaka kakhulu kuzona yabo. Kodwa futhi singahleki kakhulu. Ngiyavuma. Uzike wathola noma ukhuluma nobhuti? Ukayakazi kwenzakalani ugile ugeli ngendlela engisimangalisi. Kodwa-ke akubona lokho angichazele kona. Okay. Uyamthanda ugeli. Yes. Bathandana from 2022 mechaza uGayi. And then ugeli uke waba khona ekhaya bahlala naye waphinda move out because bangathi inhlala ekhaya ingekho right. But inkinga kaGayi ufuna ukuthola ukuthi yini la menzeni because ugeli nje uyambona kabambeki useze wakhuluma ngisho nosisi wakhe but still ugeli akaqhamuki nje into eyaphambili ukuthi yini engasamthandisisi. Ngoba ngathi nemidlalo yabantu abadala naye ayisadlalwa nje uyabanda mechaza uGayi uyasho ukuthi kuyabanda nje ngiyabanda cold. Ufisa simsize as Black Life TV and find out ukuthi yini khona into ayenza yini vela akasamthanda vela amaleke khona labo mabona kude it's fine. Kunjani futhi? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila nami ngiyajabula ukwazi. Mase kuthiwa ngikunikeza ithuba lokuthi ubuze umbuzo owodwa kusisi ungabuza uthini? Ngikambuza mamba kwenzakalani kahle kahle phakathi kwami naye. Nanku umbuzo. Siyathandana babe. Siyathandana. Akusafani nasekuqaleni. Yeah, akusafani because ezinye izinto ngiye ngithanda ukuzibuka baby kodwa wena ungakhulumi. Ayikho into onifihlela yona. Ayikho into engikufihlela yona efana nani. Wena ayikho into ongifihlela yona. Hayi noJabulo yonke into ndiyenzele ibala kuwe. Angizi? Yonke into ndiyenzele ibala kuwe yonke into yami. Ayikho usho ayikho into ongifihlela yona. Ngicela ukwazi ukuthi yini lo oyifihlayo. Angisho sifuna ukuthi kuxazululeke la nibe right and ngiyazi ukuthi uyamthanda. Bewungeke ukuthi ubhale ukusho ngamthandi. Mawuthi ubuzoqondana nenkinga eningi naye ubungashela ziningi ngabe impilo emhlabeni ezinye sisazala. So bungeke uyixaka. So ngoba ukezile ukuyixaka ngicela ukwazi ukuthi mawuthi kwenzakalani kunini noba u2 usikwenzakalani kanjani mekuthi kuyashoda kushodaphi.
Ngokukhulu kuyithoba ngicela bandla ukubingelela sithando sami. Angizange ngibingelele. Kodwa-ke usungaqhubeka nobhuti ngoba nami ngiyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Njengoba sizile nobhuti sifuna ukuzothola ukuthi kwenzakalani. Ithini into? So ngokwami-ke ngazi ukuthi imibuzo ayibuzani. Yebo. So akakwazi ubhuti mekubuza nawe uphinde umbuze angimkhulumeli but nje ngithi asibe fair. Wena ngokwakho uthi wena akwenzakali lutho usamthanda. Kodwa ubhuti njengoba ekwazile ukubhalela la ekhaya efuna usizo bekumele enazise lonke iqiniso. Ngifuna ukwazi mina yena akukho yini akakufihlayo. Akukho okufihlayo kha? Andifihli kwanto mama. Awufihli kwanto. Awukazi wamchithela ugirl before. Zange. Awukazi nje wena wenze lutho umsulu. Njengosisho mama. Njengoba sengishilo umsulu. Manje mangakubuza mhlambe ko Bayside akwazi uyibhuke mhlambe ulale emahotela thizeni komhlanga. Yaqhubela ngale xesha bengixelela ngalo ba ndiphume nabangani bami. Ubuphume nabangani bakho. Ubuphuma nabangani. Bangaka abangani bakho nabo? Uyazi uba ngisizo kuphela umngani wami. Hayi ngeke ekhaya kodwa mina engikuthola ngithola ukuthi ubuye uhambe nalaba besimami. Awuthengi wena kulabo sisi laba abaziphilisayo. Zii-colleagues zami ezina ndihamba nazo. Ama-colleagues. Colleagues. Go Bayside. Ndihamba nama-colleagues zami siphumile siyinkampani mama. Mawubuye ekuseni endlini usuke uhambe nama-colleagues. Uyazi uba xa ndiye ebumnandini ndiyakwazi uba ndiphinde ndilale nase. Ungangazisanga. Bendingayazi uba funeka yonke into Mhlawumbe khona yini awusangizwa kahle mina noma awusangizwa noma angikunelisi noma angikuniki kahle. Andiyishongo loo nto. So why uthenga-ke why uthenga? Sisi uthi uyathenga ubhuti. Uyathenga yebo. Unobufakazi wena ukuthi Nginabo uyathenga. ubufakazi balokho. Kuthe ubemlandelela. Mlandelela kanjani mhlawumbe Ubemstoka. Ubebona mengase ehambe ko Bayside njengoba ichaza nje afika abhuke and njengoba ngibuza ukuthi unabangani abangaki kanti yena ngoba uthi ube uthola umbona nowesifazane oyedwa bese kube uyena beyongena eBayside and if you don't mind me asking yini yakwenza ukuthi uzoqala ucabanga ukumstoka mapha ama signs ayethi awuthi ngimlandelele lo muntu khona ahleli phezulu kwakho ebese hlupha nje ebuye endlini ekseni. Yeah. Ngesikhathi senihlala noba uthu. Yes, ngesikhathi sihlala sobabili esebuye ekseni esehleze ethi unabangani ubhizi nje. Ikona lokho kwakwenza ukuthi move out. Yebo. Okay. Brawam. Yes. Yazivela sihlale nje first phezulu kwestory. Zithini? Kunzima beningazi ba singazi sifikele apha. Sesifikile sale sisenza lento ibelula. Kodwa uNonjabulo mhlawumbe nguye ongandichazela uba yonke lento yenzakala njani ngoba nami ndinezinto ndine-parts esengasaziva kahle apha emzimbeni wami. So akusekho mnandi. parts. Ndine-parts engasaziva kakuhle. Njengoba bendichazile uba endlini kuyabanda uthando. Qale nini unamaphathi ongawezwa kahle? Ndicinga uba xa beqala u-2025. Okay. Ukuthi ndiyihambelile loo nto kodwa uncedo andilifumani. Ndahamba ndaye emagqirheni ukuthi mama ndihlolele ngaba kwenzekani. Futhi yonke loo nto ifihlakela. Iyiphi leyo ndawo mhlambe ongayizwa kahle emzimbeni wakho? Isithelo sangasese mama. Okay, kwenzakalani? Akusanyakazeki ngizamile kodwa ngazi kodwa Sukela nje unyaka uqala. Xa ndihleli nayo sisi uNonjabulo kodwa siba right. Ubona kanjani ngoba uthi usuyekile? Angithi uthi usuyekile indlela zakho. Ubone kanjani ukuthi nawunayo uyajabula mawungekho naye awukwazi ukujabula? Ubone kanjani? Kaloku uye kwacaca bendleni asavisisani nayo uNonjabulo. Uye wahamba inyanga zantathu zilandele engabuya endlini. Okay. Ndasale nami ngibona uba ayikho into endinayo. Okay. Uke wahamba 3 months? Ngike ngahamba 3 months bengisekhaya. Okay. So mhlawumbe yena imbangela yokuthi isithelo sabhuti singavuki. Nami ngiye ngazama ukuthi indlela yokuzisiza yokufuna ukuzisiza ngoba nami ubhuti ngiyamthanda. So bengifisa ukuthi kube owami yedwa. Waswenzani? So ngase ngizama ukuthi ngimkhiyeke lapha ngasese ukuthi kuvuke kumina kuphela. Umkhelani ngombona ko Bayside. Ngimbone ema Bayside ubhizi nabantu besifazane. Uyathenga bhuti? Anginalutho vele into esiphumile sale sesikhuluma because mina ngihlezi ngiyichaza ke lento sifuza ukuthi yabo iqiniso mase vele saphuma vele usalikhipha lonke khona uzovela ubone ukuthi uyahanjani phambili. Yes.
ngoba lento yokuthi ulebu qamamanga Isolution ebalulekile. usubanjiwe yabo ngcono yabo fana naloyana wavela phika sibona umzimba wakhe like Yes. iphi kanjani into njalo so leso sibona ngoba usimoshela isikhathi silebe sikuphenya ngezinto ngisesayidini lakho ngize nawe la mina but ukuze ngikwazi ukukusiza ngicela ungitshela iqiniso nami siyafisa ukulazi. Ndangingenayo enye indlela engingayenza sisi. UNonjabulo bese ningasevanto xa ndinaye bese ningasaniki lavavavumba ndihleli nomuntu endimthandayo naye undithandayo. Okay. Ayeke ndayenza kwakanye loo nto ndafumanisa uba iyangisebenzela ke nangumuntu othengayo. Umuntu othengayo Yeah. wasiyakubamba-ke Ngale ndlela asho ngayo ukuthi wangibamba. manje ubani oqala ukuganga la phasi kwenu noba uthuma Hayi mina ngikaze ngaganga uyena cha ukuganga obeganga. phela ukuthakatha umuntu Uyena oqalile bethenga ubhuti. wasiyamlokha Mina ngaqala ngafihla ngangamkhombisa ukuthi senginalo ulwazi lokuthi uyaganga. Ngase ngabona ukuthi ngithathe iy'nqumo nami ukuze ngijabulise inhliziyo yami. Uma ubhekile uyakwazi ukumvula ngelinye ilanga umtholela usizo. Uyafuna avuleke. Ngiyafisa evuleke if engakhuluma iqiniso. uselishilo iqiniso ukuthi wakwathenga ilokho kuphela kushoyo Uma engathatha manje isinqumo sokuthi ngeke ephinde. ngeke uphinda ngithi hayi Ngeke ngiphinde. No, ungavumi ngoba nakho ufuna ukusizakala. Khuluma iqiniso kumuntu wakho angisho uyamthanda. Iqiniso nje kuphela. Hayi anophinde ngithenge. kodwa nakhona-ke asibe first ufuthi noNonjabulo ubhuti ukuze engekaphinde noNonjabulo akenze kahle wenza kahle noNonjabulo Yes, naye siyeze esayidini lakhe. But okwamanje nangu umuntu ofuna sinibe neshow ukuthi uzolapheka abe right. so me ukuthi ubhuti uthi yena ucela ukulapheka kodwa ngiyasakwazi ukuthandana noNonjabulo ngiyasakwazi ukum-unlock uNonjabulo uzohlala emlokhini Ufuna ukuhlona naye? Eneneni sisi andazi uba ndingayibeka kanjani kodwa ndiyamthanda. Okay. Kodwa ngeke ngikwazi futhi ukuhlala nomuntu ophinda akwazi ukundithakatha. hayi small Mana-ke lento obethi akayenzi kahle. Yini leyo ukuthi ufuna alungise lapho? Ubonakele kuphi? Kahle usisi lona into yokuqala nje endilethayo kuye akasanhloniphi. Okay. Nexesha lami futhi into angasenayo. Okay. Uyasebenza khona la usebenza khona hlezi ubhizi? No angihlezi ngibhizi. Okay. Uyazizwa izinto akhala ngazo? Ngiyazi izinto akhala ngazo but umsusa wawo zonke lezi zinto uyena. wasuwenzani-ke wena ngalokho Nami ngase ngithatha isinqumo phela sokuthi ayi ingcono ngimnika ibreak. ibreak usumlokhile Ngaqala ngingakamlokhi. so uyahamba kanjani-ke ibreak So ibreak phela ngagcina ngithatha isinqumo ngabona ukuthi ayingisebenzeli ngamlokhi. obusamthanda Yebo. Njengoba uthi uhambe u3 months ubani owabiza omunye wena owabuyela endlini yakhe engakhulumanga nawe noma uwo omfanele wamncinga ukuthi akabuyi kwenzakalani ngalokho ubani oyeka umunye qala Mina ngamfonela. ngoba nakho ufuna ukubona ukuthi uzojabula yini mawunayo Ngisafuna ukuzitesta nami sisi ngoba bese ndihambe bathi abantu bayakwazi ukunginceda bahluleke nandifuna ukutesta uba xa ndinaye kuba njani naxa ndinomunye umuntu. so wena umbuyisele ukutesta noma umbuyisele ukuthi i-relationship yenu iqhubeke kungabi khona mangaphakathi nibe right? Ngoba bengingenaso isiqinisekiso uba nguye oyenze yonke lento. Okay. The time ndimbiza benifuna ukutesta uba ezinto bathi bandinceda ngazo abantu endiye ndihambe ndiye kubo ingaba zisebenza kanjani nanokuthi futhi bendisaqhubeka ndisithi ndiyamthanda but le ndiyivayo namhlanje ndiyamthanda uNonjabulo kodwa hayi ayizokwazi uba siphinde siqhubelekele lento yoba ndikavaleka ngendulungu. Mawuzoyeka lezi izindlela zakho zihambayo. Usuka namhlanje uthatha isinqumo ukuthi nje mamtshali lezi izindlela zakho ozihamba ngiyaziyeka manje. Mana mase kuthiwa uya kulapho uyakuvula. Uzobona kanjani ukuthi usuvulekile mawuthi uyimisele ngokuhlala naye kuphela ungamshitheli? Ipoint lami lelo ke. So ke sis, mayethi uzimisele ngokuba nawe. Ithini into uzoba nasesikhathi sakhe, uzoba umuntu wakhe nawe yedwa and uzokwazi ukumhlonipha njengoba ekhala ngalokho. Ya ngizokwazi ukumhlonipha ngizoba umuntu wakhe yedwa. Okay. So isiphetha ngokuthini ithini into? Hayi
ingaphezulu kwamandla ami. Mina into engiphatha kabuhlungu yazini ile yokuthi uyafuna ukuvuleka. Kodwa ke uzobona kanjani ukuthi usuvulekile uthi ufuna ukuthandana naye kuphela. Inkinga yami mina ileyo. Kodwa nje ngaphandle kwalokho uyimisela ukuba nawe uyabonakala nawe uyimisela futhi ukuba naye. Ucabangani? Kuningi kusekhanda lami. I'm trying to find i-root cause. Ngoba yikho into evela iqala. Yes, yonke into iqale incane. You understand? Yes. So uGuy ezephuma endlini yangaphandle. Because mina njengoba ade chaza ukuthi yena even ifamily ayingamamukeli. Mhlambe even that yazi ukuthi yam-affecta nomuntu oyi third party engangeni because usuke eze ngawe lo muntu if kina bamamukeli lo muntu. Yeah, understand that thing ngisho. So ngifuna ukuthola ukuthi ezephuma ehambe yofuna abantu azobathenga. Wakwenzakalani endlini ngaleso sikhathi? Is it because kini babengamamukeli usisi inhlalo engekho right? Waseyiqalile mama ukungabikho imfudumalo endlini ne. Indaba ke ngekho mfundo. Emva ukuthi uthole ukuthi abakuthanda emzini wenze njani? No, ngafila kabi nje ngangiphatheke kambi. Ngingafuni kwayena because wagcina engilahla esesayida nabakubo. Esesayida nabakubo. Okay. And then so ngathatha isinqumo nje sokuthi okay into ezongisa kubo ngeke ngisaya kubo. Waphuma kubo. Ngaphuma kubo. So yila kwaqala khona ukuthi angasaba naso isikhathi sakho. Njalo. Wase isibongo wasikhiphela kuyena ukuba yebo ngasikhiphela kuyena isibongo ngoba phela usayida nomndeni wakhe esikhundleni sokuthi esayide nami njengomuntu wakhe akamhambise ekhaya wathi uyamthanda kodwa isibongo uzosikhiphela kimi ukuthi engilahle mina njengentombi yakhe. So nami ngabona ukuthi manje kushuthi nami angizilwele. Yebo. So wasulwa ngokuthi uzovela umlokhe. Ngizovele ngimlokhe ngoba phela usebhizi nayo zonke izinto lezi uyahamba uyathenga ubuye ekseni. Uyangihlukumeza. So manje uhappy nje elokhekile. Njobe elokhekile ngihappy kakhulu sisi ngoba akekho nje umuntu wesifazane oluzwayo nje Nkosi yami. Akekho olitholayo ngaphandle kwami. Beningashadi konje? Hayi besingakashadi. Owayesakisile nje ekhaya. Ekhaya nje sazulungisela. Okay. So my nithi nilungisa izinto. Nilungisela ukuthi nihlale nje kwi relationship ingabe khona izinto ezenzekayo ngokusemthethweni izinto efana njengelobola kanje. And futhi uma umlobola ngisho yakhumbula ukuthi ekhaya lakho abamthandanga vele. Ithini into nilungisele nifuna ukulungisa izinto nilungisela ukuthi nihlale nje kanjalo nje ningekho inqubela phambili. Nize nikhule nize nibe badala mhlawumbe kuze kuqhamuke nabantwana nihleli nje. Ngoba nishawa ukuthi usisa akamukelanga ekhaya lakho. Benihlelile mina ubani ezoshada naye uNonjabulo mama. Okay. Uye wangavisisani nabazali bami. Bangamvisi ngingatsho ndithi ngoba bengike ndajola before. Okay. But bamthandile lowa before than uNonjabulo. Angithi uyezwa kamaqiniso aphumayo manje uyawezwa amaqiniso. Ngoba naye futhi uneconsi. Okay. Akanayo akakwazi ukuthi mesikusekhaya abekezele umthetho wasekhaya. Sometimes ke ngibona ukuthi uyaphambana umthetho osho umama nobosho ubaba. Yena athi yena into ethile akayenzi. Okay. Manje bekuzoba nzima ke kumina ukuthi ngikhiphe inkomo egcekeni ezikababa ngikhiphela umuntu ongahambiselana nomthetho wasekhaya. Yes, ngiyakuzwa. Yeah. Bengeke ngikwazi ukuhlonipha. Bengeke ngikwazi ukuhlonipha sengazi usebekhona umuntu obekhona phela noNjabula sibe neqiniso. Okay. Manje uzothiwa nento ngoba uNjabula mungazi ukuthi yena khona umuntu ade khona ngithuzwa namhlanje. Ayabe ngazi. Izinto lezi ezenziwe emzini ezazenza ukuthi wena ubone ngathi emzini abakuthandi mhlawumbe ezuthunji. No mama khona nje wayengangibingeleli. Mumbingelela wena wayengavumi. Okay. Ukuthi lento ingakwenza izicreate izondo because akayena vela uzile ngaye. Kodwa nje bengekho mnandi. Yeah. Bengekho mnandi ngoba if uvakasha kamfana isibusiso sithola kumama wakhona. Ayibo ayikho leyo nto. Isibusiso sithola kuNkulunkulu. Lento le iyahlupha ngoba lo muntu abangamfuni uyena uthola ukuthi uyena umshado wakhe lo udalele isikhathi esiningi. La bekuthanda khona uyahamba kungesikhathi singana. And iyona isayini noNjabula. Yes, once nje wangamkeleka la usukhona must know ukuthi kusho ukuthi ubelonga la. Yes.
Kusho senisayida noGayi manje seniyangilahla mina. Ngeke size Mina sikulahle. akukona ukubonisa lokhu, siyabonisa manje ukuthi i-sign. No. So going forward, understand ukuthi akubona wonke ama-spaces ozothi uma ufika kuwona wamukeleke bese ucabanga ukuthi indawo yokuhlala la. Sometimes ungamukeleki kanti iyona ndawo yakho. Okay. So iphutha lakhe yena aniliboni njengamanje. Siyalibona iphutha laGayi, ungizwe kahle. uGayi yikho ngimbuza ukuthi isizathu sakhe sokuthi ahamba yothenga yini. Wasiyabalula ukuthi inhlonipho. Wasuthi nawe into enze usungahloniphi ngoba wabona bengakuthandi. Yebo. Yeah, understand that. Lisho wena lungisa urongo vele from the start. Okay. I'm not condoning or I'm not promoting ukuthi uGayi uright ukuthi aphume kodwa iqiniso limi kanje. Nami ngiyintombazana. Uma ungekho happy kufanele uyithole indlela okuyijabulisa ngayo. Angisho ukuthi right ukuyothenga. Kodwa le buthakathi Beyayikho sisinto ebengizoyenza ngifuna nami etholwa abanye abantu lizoze liphele. Angazi ngiye ngizokuthiwa liyaphela kodwa nje bengingafuni ukuthola omunye umuntu. Ngifuna kube lami. umthakathela ukuthi uzwile ukuthi libuye liphele. Kuningi nje sisi ngoba ngisho nje kuningi. Nawe Sithupha uzokwenza kuthola iyaphela. Ngiyayibuzela uzwe phela nje. Hayibo. Mina into engifisa ukuyazi manje Iyaphela ukuthi futhi nawe ithini inqubekela phambili. Liyaphela. Awukhulu awuthethe inyani. Hayi andiyazi yonke lonto. Excuse me. Mina into engibona ngathi ufuza yonke lento la isekho health. Sonke la Kodwa nami ngeke ngikwazi ukumyeka. Ngeke ngikwazi ukumyeka, ngiyamthanda. Yebo. Angikuphikisi mina ngiyakuvumela mthandi. Kodwa musukuforsa izinto because yabo le ukuthi uyamstock. Kwakufanele uhlale phansi sengikubambile u21 no2. Wake waqala lapho amtshela leyo nto ukuthi Kwangekho lula because ubuye ekseni ubusy. But ama relationships iqale ukukhulunywe before uwenza ezinye izinto if uvele capable of ukuthi ube ninja. Okay, ukuthi ukwazi ukuthi ubuye undize ngomshanele ebusuku. Sesingaqala singakhulumi nje uvela usuku uhambe kumuntu kumamne bani. Kwangekho lula ngangidiniwe. Kwangekho lula ngase ngibekezela isikhathi eside ngibulala indlala. Ubaba nje lutho nje ubaba indlala iyangibulala. Ungamsola lo Gayi mengasathola usizo lokuthi unlockeke mengakushadi. Ngoba phela kusho ukuthi ngelilanga uzokwenzisa okunye kusho ukuthi umuthi nje akawusabi. Uzenza okunye ongaphezulu. Angikuhlohlike kodwa. Wena ungamsola after usumtshela emehlweni ukuthi umlokhile. Kungaba kuyena. Ithini inqubekela phambili? Umuntu epharmacy. So yenza mzana. Because I don't believe ukuthi it's fair sikhuluma iqiniso. I'm not taking sides la. Ukuthi ungathakathi umuntu ongakushadile naye. Emjolweni wazi ngani nokuthi ubambo lakho lo muntu? Wazi ngani nokuthi athina ama plans akhe ngawo? Phela bese sisi-discuss. Senza nesikhathi singanani? Mhlawumbe ngikhohlwe ukubuza lo mbuzo ngoba imthetho 2022. 2022 until now. Side leso sikhathi. Side. Enonjabulo nayithanda into eyisheshayo. Kodwa sikho lapha. Futhi wami uzizwa kanjani siyachazile usisi ukuthi ukuvalile vele. Hayi mina sisi wami ngasho ukuthi ngiziva ndikhululekile ngoba sendiyambona uba ngubani wena muntu onisebumnyameni. Uyena lo bendithi uthandwa inhliziyo yami. Kodwa ke andifuni ukubuyisa okubi ngokubi. Good. Bengicela uba yena uNonjabulo lo uba angakwazi uba unlockeke okanye ndifumane uncedo uba unlockeke ngiqhubeke neyami indlela nayahambe neyakhe indlela ngoba ngoku ngeni besakwazi uba ngihlale nomuntu osebenzisa ubuthi. Awukwazi-ke phela ukungishiya nje uzongishiya ungilaxaze kanjalo la. Nonjabulo nakhondomayiza beniya emidlalweni yabantu abadala? Cha, besingayisebenzisi. Usutholile ukuthi uyahamba yothenga? No, emva kwalokho besingasalali. Emva kokuthenga nje. Emva kokuthenga nje bese ngimncisha nje. Okay. Langa amandla. Ithini solution? Kwenziwani esimeni esikanje? Idinga i-counseling. Okay, boba u2. Boba u2. Okokuqala ukuthi silungise usisutha kuyona yonke into esebenza ngeimpande. More especially uma ungashadile. Akwazi ukuforce abantu sibenze izinto ngendlela yakho. Ngoba if ngempela lo mfana nje ubusumlokha vele kwakudala ukuthi ngekazi abe umuntu wakho. Ufuna naye aphindise lokubi ngokubi enze okunye futhi naye. So sifike kephi?
Kodwa kuze kube njena uyena. Uyavuma. Angithi siyavuma bhuti ukuthi wena. Wavume onke amacala. Nawe wenza iphutha ngokuthi ungahlali naye phansi uma ubona ngathi usenza izinto engayitholi kahle. Manje wayethi wena uzothatha yakhe indlela mina ngithathe yami indlela. Uyakwala. Ungaboni ukuthi sikwazi ukulungisa izinto. Andifuni siqhubeke senze izinto ezirong sobabili. Or ufuna silungise izinto. Andisafuni nezinto zilunge. Ngicela uhambe yakho indlela nami ndihambe yami indlela. Akwazi. Kusho ukuthi angikuvuli. Kanjani manje? Mina ngizokuvula uma ukuthi wena uzobuyelana nami. Why? Wena uzoba happy methana nawe engasakuthandi. Engasangithandi. Uzongithanda ushilo wasuyangithanda. Ukuthi usadidekile nje. Usaxakekile. Usaxakekile. Kodwa mhlawumbe umcabango usafuna iproof yokuthi evuleke. Mase ngangitholela ocwepheshe. Ochwepheshe ngingakwazi ukuba bezengqondo mhlawumbe right. kwi-counselling mhlawumbe uzoba right. Bese niphinde nathandana Bese kuba kuhle. Nami mhlawumbe ngithola i-counselling lapho nalapho ngoba ngilimalile kakhulu kulesimo. Azwenza mama. Ngajwayele nonjabulo ukuthi ulimala uthule ngoba iyayibulala into inhliziyo leyo nto. Ugcina wenza into ewrong ngoba ulimala ngathi ungasho ukuthi angilimazi. Because ngilimale kakhulu singaze ngehle emzimbeni. Ngalimala. Kodwa usuzongishiya hayi angiboni kahle. So unlock nini kubhuti? Mhlawumbe mase sihambe u-counselling kanjalo. Sizozama ukumbheka uzozama usisi ukumsiza ebheke epharmacy. Cha kasizo wena la umvala khona uhamba umvuli. Hayi ngizozama. Sifuza ucabangani? Uqinisele mayethi kufanele baqale kwi-counselling. Yes. Soqala Bezothatha kwi-counselling. nje iy'nqumo kahle sebekhulumile babhodla bakhiphe kusenhlizweni. Yeah. Nokho-ke kubuhlungu ukuthi unganikela ngomzimba wakho kumuntu uthi uyamthanda and then jikijiki usebhizi nabanye mhlambe futhi akayikho into ayikhiphile ekhaya lakho. So ngiya-understand indlela afa ngakhona emoyeni ukuthi isikhathi sakhe esingaka. Esibeni. Yes. Kodwa nakhona bengingamnikeza igunya lokuthi azafike to that point. Yes. Into engididala Sifuza ngazi noma mina yini ongekho right emqondweni. Uthi uNonjabulo eqala uGayi ukucheatha emstoka wambamba aphinda angalala naye. UGayi kodwa ulokhiwe kodwa menayo uyavuka. Ikuphi kanti ikona kuyikuphi? Uvuka mekuyinini? Mhlawumbe masilele embedeni nje nginaked ngingaqokile. Engithinta nje zama ukungithinta mhlawumbe. Ngiyalizwa liyavuka liqine. Kwamanye amantombazana alivuka inhlobo ngisho noma ingahlala eduze kwakho. Ngisho noma ingangipotoza sisi. Ngiyabonga-ke seku right. I think ke njengoba ngiyacabanga ukuthi ababukhele. Yes, babukhelwe futhi nakhona abangathola i-date esekudeni akube into yamanje because kubuye ngazothi isimo sabo siyaphuthuma. Yeah. Kunamanga phakathi kunothando phakathi kodwa uthando lu-half lot of toxicity. Kuningi kunamaqhubu khona la asikhohlwa msoniwe kunelonda engapholile nje kuningi kakhulu. Asikwazi futhi uku-express asixolise sixolelane osibeke indlela esifila ngayo. Yes. So ababukhelwe date eseduze ngicela ukuthi sibabone bese buye kwi-counselling. Suka lapho ke. Bhuti wami. Yes. Ngitholile iqiniso. Andifumene. Njobe seshilo kuStufuza ukuthi yena kuzofanele ngithole i-counselling with your girlfriend. Then we'll take it from there. Because now ukuthi uhambe uyothenga ekubeni nini ngacondomize nomuntu othanda naye endlini akuni umqondo omuhle nalowo. Njoba ngeke ngasho eqaleni ngakukhulumela umzweli. But bengikhuluma iqiniso engicabanga ukuthi wonke umuntu la ngisho nomubukele ekhaya uyalazi noStufuza angangivumela kulokho ukuthi sometimes uma udiniwe uma khona izinto engahambi kahle ufune enye indlela ukuthi kuzohamba yini kahle ngala ngoba phela wonke umuntu deserve respect wonke umuntu asidinga isikhathi more especially othandweni. Kodwa kusona ke izathu ukuthi ungakhulumi nomuntu wakho before wenze lezo zinto. Kubalekile ukuthi nihlale phansi manje kwi relationship. Love angikho right ngalendlela wenza ngayo. Kwenzakalani bese nawe uya-express ukuthi ufila kanjani. And nakhona futhi Stufuza kurong ukuthi ufike ungathanda emzini bese ukhipha isibongo kumuntu ongahlangene naleyo. Yes, because akashongo yena ukuthi abangamthandi. And yena umthandayo ayibona vele. So kulindelekile ukuthi bangangakuthanda khona. Kodwa ekugcineni ugcine esayida nawo. Ngokungahloniphi uma echaza kodwa ngisuke ngingekho. And nawe asuyachaza wamvumela ukuthi awuhloniphi ngoba nabo abakuhloniphanga.
so ubuyisela okubi ngokubi ngaleso sikhathi. So sometimes kufanele umunye umuntu umbone uzama ukulalela, sha introspection, udila kanjani nalento le. Ube smart, ube intombazane ehlaniphile nje ngoba uthi yabo ungahlakani hayi ukuthi awuhlaniphile. Kodwa ungawusebenzisi kakhulu umqondo ujahe ukuthi ushaya ama revenge kuyakubulala nawe ubuya kambi. Because manje buku usuzenza intombazane engekho right uthi wena into zakho mengalungi uyaloka ufuna kuziwe ngawo. Kanti akukho right ave ngicathe kumnandi ukuba nendoda kube yiyona nje ebe inhloko. Bese kuwena inhloko intombazane kuba mnandini. La ngamandla. Na kanjani asidalelanga ukuthi bengaphezulu kwabantu besilisa esemhlabeni bafika ngathi impela bakhalelwe yithini. True. Ngicela ukulimisa nje lokugama ngisangaliphinda futhi. So kodwa alukulokho akusinikezi igunya lokuthi sibe yes noma ngabe kuthiwa sisebenza kahle sola ngaphezulu kwa but still basanale yandawo ukuthi baphiwe ubuleader siphiwe ukulandela bese kuba abantwana ke ngezansi. So ngiyakuzwa ukuthi umuntu if akenze kahle kwi relationship if awukho happy fanele uhlale phansi naye ukhuluma uthola ukuthi bakhona ke laba abakhulumayo futhi nakhona hayi ngokudelela ehlisela umoya akhuluma ukuthi angikuthandi umuntu angalalela aphinde enze the very same thing ayenze kade kuzwa ngayo labo ke sithini ke kubona because bakhona sebethi ayisebeyiculo nje sengihlezi ngicula ukuthi usinokuthi angikuthandi futhi nakhona angahafi chaza angiyithandi lento aphinde nakusasa enze into efanayo aphinde chaza ukuthi angiyithandi nangakusafanele kwenziwe njani mhlawumbe ngesingabe kulabo bantu. Mina nje umuntu obukhuluma naye uzomnikeza futhi izathi ungathi angiyithandi intombazane ephuzayo. Chaza phela ukuthi yini ongayifuni izathu zakho. Izathu uma ukuthi izathu zakho uyasibona nawe ukuthi silokhuza noma angakwenza kusho ukuthi lo muntu akayena wakho. Cela indlela because akuyena wakho ngeke ukwazi ukumshintsha khona izinto ngeke uyishintshe kubantu. Yabo njengama capabilities ononjabulo ukuthi yabo umuthi bayawuthatha bawusebenzisa. So umuntu onjalo mina personally angisho wena bhuti wami yabo umuzi kuthiwa efanele vele ibe nezindlalo zokusekela kodwa mina umuntu ocapable ukuthi enze into kanjalo ngiyasabasaba because noma uthi yahlanyisana yabo ziningi izinto imithi eziyenzayo. So kodwa ke phela ke asifani wonke umuntu ngisho isimo sakhe ngendlela athanda ngayo nabona ukuthi singcono kuyena ngaleyo ndlela. So this is why sinisufuza sivumelana ukuthi you guys needing counseling khona nizokwazi ukubona ukuthi umdlelwane bisangenzeka aqhubele phambili sikhohlwe kwakudala nisiqale kabusha. Yes. Mina ngibonga kakhulu ukuthi uzama uhloniphe wagcina ufikile nanokuthi nje usinikeze isikhathi sakho keep okusenhlizweni osifihlanga lutho. Thank you very much. Uzophila nawe lokho. Yes uzokwazi ukubhodla dlulisa kodwa counseling iyadingeka. Sure 100%. So ucabangani? Mina ngicabanga sasiqedile thina soba2 okubalekile usubhuti itholile iclosure ukuthi kwenzakalani because akuhlungu nokuthi ube nezinto ongayi-understand ngoba mina bengangivezelanga ngempela ukuthi kukhona nokulokho okukhona uthe akame khona into engayitholi kahle. So uthe mesefika-ke nje bese usevuleleka la sekhona nawe and I'm happy bhuti wami ukuthi uyindoda ukwazile ukuthi uthathe ilokhuza initiative ukuthi uthi okay ngifuna usizo kwi-relationship yami and ngifuna ukuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani and usuthola usizo. Going forward uyazi ukuthi asilungise iphutha ngephutha mekhona inkinga ibe inhloko uhlale phansi uthi wena Nkosi kahlala la yashoda la wenza kanje na kanje njalo yabo. Ngiyabonga ngicathi sesiqedile sikhokho sami. Ndobizela ke mbukelo weBlack Life TV zamile ke sinodla ngamandla ezulu ukuthi ena silungise lolu daba even though kudaba sensitive ngoba ubhuti ngala ulokhiwe kanti ugel ngala nawe uyasho ukuthi hayi mekufanele ngisenze lesi lokhuzane ngoba uGuy uke wangenzela izinto engayiqondi wahamba othenga omahosha lapha osisi abayisebenzayo ngiyaxolisa ukuthi omahosha omoya ingcwele wahamba othenga abantu osisi abayisebenzayo kodwa uthe mesenza lokho wamthola ngoba emstock but uGuy uyasho ukuthi hayi wengekho happy that is wabagcina ephumele ngaphandle. Ekugcineni ke siphetheleni sodaba kubalekile ukuthi sinazise ukuthi thina njengomina noStufuzi ngoba thina siwona ama-expert sithe asithatha udaba sidlulisele kwabakhulu ukuze le relationship baphinde bekwazi ukuthi beye phambili ngayo bathandane ukuthi fanele bathandane balahla okudala mawukuthi uGuy uyabona ukuthi ngasakwazi akwenzeke kanjalo thina sobe singasayingeni okubalekile uGuy itholile iclosure nosisikwazile ukuthulula okusenhlizweni yakhe. I think we're done. Yes, okunye ngicela ukuthi nginikhumbuze kona umhla ka5 ke lo mhla ka20 kuzobe kulune special Black Life Pharmacy. So nanoma ngabe kuthiwa yini oyidingayo nanoma ngabe kuthiwa awukazi uzozi advertiser phone ubuze noma ikhona yini ku 062 219 7747
8 number ke leyo yasepharmacy no WhatsApp futhi ukhona kuyona yona leyo number leyo. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, like ushare into nento ebulalayo enhlizweni. Asikho isidingo sokuthi uyifihle. Mubuye ngazi ukuthi isahlazo sabuphumela obala. Kulungile mekuthi awufuna ukushoot fine ngesize sikushoot because abantu abasuke beshutho la sibashuthe ngenkani abantu abasuke bevumile. Mawuthi nawe ufisa ukucasha ke but uyafuna ubhodla fona futhi ku 062 219 7748 noma ke mhlambe us-emailele kuleyo email address oyibonayo lapho ezansi escreenini. Okwami ke ukuthi sivalelise. Bye. Bye. Is there black